abo masimakana naye asimakani ngalula. First nje sithintana naye wathi hayi woza ndoda namhlanje usuku lakhe. Nami sengiyacabanga ukuthi hayike namhlanje shuthi ngiphuma nawo red card. Lento ayishoyo ngeke ngize ngivumelane naye. Ngoba nami ngiyayifuna lento ayifuna nami ngiyayifuna lento. Ngoba nami ngaze ngatshela uref ngathi ngithi yabo ukudlala kanjani mina naye. Into impi yamadoda ke le. Angiyawustedele. Seventh. They are flying in the air and then he comes out and is having a problem in his head. We're thinking he's got concussion. We don't know if he's gonna be okay or not. Shuthi yena ngathi ewaphezulu kwami ibona ngathi ngiyaphuma. Wabona ukuthi usekhululekile. Khona kwangavuma ukuthi ngibuye. Ngoba lapha kubuyanga kwaba right akudlaleka ngale. Kodwa ngoba ngathi wangibiza. Hayi uzobona singiyambalekela mathi ngiyaphuma. Nami sengibela uyithemba ukuthi ngolo ngokuzayo hayi namhlanje.